Amen, bazalwane. May the grace of God our Father and the Lord Jesus Christ be upon all of you. Thank you, bazalwane. I'd like to thank God again for the opportunity in Jesus Christ. Ngiyanibingelela abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, ngithi umusa nokuthula makube nani nonke egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Amen, bazalwane. Our title today is the temple tax and so-called 10% and other tithings or offerings. Amen. And let's go to the book of Exodus, chapter 30, verse 13 to 16. The titled The Text for the Tent of the Lord's Presence. Amen. Verse 13. Exodus chapter 30, verse 13. Everyone included in the census must pay the required amount of money weighed according to the official standard. Everyone must pay this as an offering to me, to God. Amen. Everyone must pay this offering to God. Verse 14. Everyone being counted in the census, that is, every man 20 years old or older, is to pay me this amount. No person or children who are under the ages of 20 years must pay for any God service. Amen. They must be 20 years or older. They must not pay any offering into the house of God if they are younger than 20 years. Amen. Let me read it again. Exodus chapter 30, verse 13. Everyone included in the census must pay the required amount of money, weighed according to the official standard. Everyone must pay this as an offering to me, as an offering to God. Verse 14. Everyone being counted in the census, that is, every man 20 years or older, is to pay me this amount. This God saying they must pay this amount, 20 years or older. As churches do today, they count people, they put them in their books. So they must be 20 years or older who will pay this offering. Verse 15, the rich man is not to pay more, nor the poor man less. God hates uneven scales. So it is not like this, your pastors who says, those who earn much must give 10% more. Those who earn less as well, they pay the same amount. God says the rich must not pay more and the poor must not pay less. Remember, God is the one who provides for people to offer. It is not God's will when people are being, they say this one is earning more, this one is earning less. God says everyone must pay the equal, except for the 20 years, for the 19 years and who are lesser than 20 years. But in churches today, they want offering from children. Now imagine if I were to call a sort of a youth conference or youth worship and demand money from them. That is ungodly. That is the teaching of the demons. Amen. Let's continue. Everyone being counted in the census, that is every man 20 years old or older, is to pay this amount. Verse 15. The rich man is not to pay more, nor the poor man less, when they pay this amount for their lives. 16. Collect this money from the people of Israel and spend it for the upkeep of the tent of my presence. This tax will be payment for their lives, and I will remember to protect them. Amen. And in other words, this money was paid like any tithes for the upkeep of the church. Now God is saying every money that is paid, it is put into an amount so that people can know. If let's say you own a church, you have a church. Yes, there are expenses in the church, there are offerings. If you want people to rent, to worship in your church, set the amount. Don't be a criminal. Set how much money do you want from them. Because a God-called person will not charge people to come and worship. And you will not concord any offerings and call it 10%. 10% was for God directly because God has chosen the Levites to perform all the work of his tent. Amen. Let's go to Romans chapter 14 so that when things come up as we go on, you will understand what does this mean. Romans 14, verse 13. Romans 14, verse 13, it reads as follows. So then, let us stop judging one another. Instead, you should decide never to do anything that will make one another stumble or fall into sin. You should not make one another stumble or fall into sin. In other words, if you keep continuing concocting offerings, poor people, widows, orphans, foreigners in your church who don't have money, you make them feel unwelcome because you always want money. Now, Paul, as I read you Exodus 30, things how we ran before, but that this was the law. That is why God abolished this law. But if you may want to make things right with the people, if they rent from you as a COO, not a priest, because a priest must look after God's sheep. Now, Paul is saying here, Romans 14 verse 13, so then, let us stop judging one another, judging people who do not have money, who do not offer, who do not participate in any collection of money. So he's saying, let us stop judging one another. Instead, you should decide never to do anything that will make one another stumble or fall into sin. People will stop coming to church because they owe you. You keep concocting offerings. You call it 10%. So you are making people to stumble and fall into sin. You will be judged by God. Amen. Let's go to Let's go to 1 Corinthians chapter 10. The truth, it will come. Don't worry. I'm coming. The 1 Corinthians chapter 10. 1 Corinthians chapter 10, verse 31 to 33. 1 Corinthians chapter 10, verse 31 to 33. Remember, Paul, don't make anyone stumble or fall into sin. Let's continue. 1 Corinthians chapter 10, verse 31. Well, whatever you do, whether you eat or drink, do it all for God's glory. Don't do it for profit. Your doing must not doing of making money, of milking money out of the poor congregants that attend your church. Verse 31, 1 Corinthians chapter 10, verse 31. Well, whatever you do, whether you eat or drink, do it all for God's glory. 32. Live in such a way as to cause no trouble either to Jews or Gentiles, or to the church of God. Do live in such a way as to cause no trouble either to Jews or Gentiles, or to the church of God. In other words, don't cause anyone to fall or to stumble. Stop asking money from people. People are facing hardship. Food are expensive today. You keep wanting money from the people, yet you say you are God-called God has called you to build people a church. It's a good thing if you build people a church. But it's not good people if you want to get your money back from people. They didn't ask you. God never sent anyone to build churches, to establish temples, to build synagogues. But if you truly did it out of your heart, you will stop pickpocketing people. Verse 33, just do as I do. Remember this First Corinthians chapter 11, Paul says we must imitate him as he imitates Christ. So now here in verse 33, he said, just do as I do. I try to please everyone in all that I do. Not thinking of my own good, but of the good of all, so that they might be saved. Try your best to look after people, to do the best that they don't fall and stumble and go back into sinning because you keep wanting money from them, so that they might be saved. That is your duty, to show people God's way. Like I'm teaching, to show people God's way. I'm talking to pastors who pickpockets people, who always wants money. They never get enough. Let's read again. 1 Corinthians chapter 10, verse 31. Well, whatever you do, whether you eat or drink, do it all for God's glory, not for your own benefit. 32. Live in such a way as to cause no trouble either to Jews or Gentiles or to the church of God. Don't cause trouble to people who are believers and non-believers, who are foreigners. Live in such a way as to cause no trouble either to Jews or Gentiles or to the church of God. 33. Just do as I do. I try to please everyone in all that I do, not thinking of my own good, but of the good of all, so that they might be saved. Amen. Let's go to 2 Corinthians. I will explain everything. 2 Corinthians chapter 12, verse 14. 2 Corinthians chapter 12, verse 14, it reads as follows. Verse 14, this is now the third time that I am ready to come to visit you. And I will not make any demands on you. It is you I want, not your money. True God-called servant will not demand money from people, but they will do as I do and make sure that they preach the word of God like I'm doing. Yes, there must be people who are listening, but I will not demand any money or beg for money in the name of Jesus Christ. Paul says is that I am ready to come to visit you, and I will not make any demands on you like the churches they do. When they see a lot of people, they make demands. They immediately leave preaching and asking for money. And I will not make any demands on you. It is you I want, like me. It is you I want to preach to. It is you that I want to preach to. Because I've seen how people are misguided, who are not given the word of God, the word of life, the word of Christ. So it is you I want, not your money. After all, children should not have to provide for their parents, but parents should provide for their children. Now, this is the secret of worshiping God, who are children in the house of God, in the church of God. Isn't the church members? Who are the parents in the church of God? Isn't the shepherds, like I, so-called apostles, so-called bishops, so-called pastors, are they not parents to the congregation? They are. So parents are not supposed to be to be provided for by their children, but parents should provide for the children. That is why Paul is saying, and I will not make any demands on you. It is you I want, not your money. 2 Corinthians chapter 12. It is you that I want, not your money. Let's be honest. Let's represent God as he is. Let's imitate those who received Christianity before us and follow in their footsteps. This, let me read it again. This is now the third time that I am ready to come to visit you, and I will not make any demands on you. It is you I want, not your man. After all, children should not have to provide for their parents, but parents should provide for their children. In other words, these crooks of pastors, bishop, church leaders, they call children and call them into their youth conferences and demand money from them, transport money, money for food, and money for wherever they sleep, hotels or whatever. But the Bible says they are not allowed to seek to want money from children who are under 20 years old, who are under 20 years old. And not if I would mention how many children in this country, South Africa, who have graduated but who do not have work. They want comfort in their churches, but instead churches, they don't give them comfort. They want money. If a pastor is a true pastor, wants to provide and wants to give offerings to God, he should organize the trip for the children as a God called and pay for it and pay for all the expenses. Not call children to a conference and then ask children to give money, about 1,000. That is the teaching of the demons. It's not the teaching of God. Amen. Let's go to the book of Matthew. Matthew. I was just showing you something. Matthew 17, verse 24 to 27. Now remember Exodus. I said it was the temple text. This is the same in the New Testament. So that you can understand, let me read it from verse 24. This is Jesus himself, the true temple. Because the law, remember, it said the law, everyone should pay. Now when God sent Jesus, he abolished the law that people should pay money for worship. Jesus, he himself, is the temple of God. In other words, Jesus is spirit. Those who worship Jesus should worship in spirit and in truth, as he is the form of God. Now let's listen what he is saying. Matthew 17, verse 24. The title on my Bible, it says, Payment of the Temple Tax. Right, let's read 24, verse 24. When Jesus and his disciples came to Capernaum, the collectors of the temple tax came to Peter and asked, Does your teacher pay the temple tax? Of 25. Of course, Peter answered. When Peter went into the house, Jesus spoke up first. Simon, what is your opinion? Who pays duties or taxes to the kings of this world? The citizens of the country or the foreigner? Peter answered. The foreigners, answered Peter. Well, then replied Jesus, that means that the citizens don't have to pay. In other words, those who organizes any form of worship, especially the so-called children's conference, whatever they call it. Jesus is saying, those who collect money, who are asking people to pay for the expenses of children, to whom do they pay? Them and their children. In other words, they don't pay anything, but they'd rather collect money from people and say, we are taking your children there and there. But they themselves, they don't pay the temple tax. They themselves, they don't pay. If we collect money to pay whatever it is paid in a church, but they don't pay it. So Jesus is saying, in other words, he said, when Peter went into the house, Jesus spoke up first. Simon, what is your opinion? Who pays duties or taxes to the kings of this world? If they say, let's go and worship somewhere, do they pay for that organization? They organize this, but do they pay? No, they don't pay. They want to take it from people. They call it revivals. Yet they want money from people. Jesus says they don't pay them and their children. Now my question is, when they say people must give offering, the 10% and other offerings, they say God will bless those people. My question is, them, the pastors, their wife and their children, the bishops, their wife and their children and their relatives and their close friends, the apostle who organizes it. When they say people must pay and be blessed because God will bless them, don't they want to be blessed by God? If they do want to be blessed by God, to whom do they give 10% themselves and their children? Do they stretch their hands with their 10% and give it to heaven? No, they don't. But instead, they are cursing their own children. Because in other words, their children don't deserve to be blessed by God because they don't pay any 10%, any offerings. Even if your pastor can chew 100 rand and put him in the money bag as if he's giving, he knows he's going to take it anyway. So now, all those scriptures I read of the apostle from Romans chapter 14 and 1 Corinthians chapter 10 and 2 Corinthians chapter 14, he said, let us not make our own brothers and sisters stumble and fall into sin. If we keep asking money and not thinking about the situation of our children who are looking for jobs, they are going to church for comfort. The church wants money. Our children will sin. Today, you see our children, they are confused. They don't know what to do because there is no way they can get comfort. As soon as she or he enters the church of a man, he thinks he's got another member, he's going to get more money. Those pastors will die inside, like Ananias and Sapphira, his wife. May the grace of our God be upon all of you all. Thank you very much. Umusa nokuthula bazalwane okuvela kuNkulunkulu Baba naseNkosini yethu Jesu Kristu makube nani nami egameni lenkosi. Ngiyabonga futhi bazalwane, isihloko sizokhuluma ngaso imali yethempeli or imali yokukhonza. Amen bazalwane. Imali ke yokukhonza sizoyiqala ku Old Testament lapha ku Exodus 30 verse 13 to 16. Ngizozama ukufunda isihloko ukuze ni understand ngoba ngizokhuluma kakhulu la. Imali yokubuyisana, Exodus 30 verse 13, isihloko imali yokubuyisana ifundeka kanje bazalwane. Lapha ku 13 Lokhu bayakukuthela kube yilowo nalowo odlulela kwababaliweyo, ingxenye yeshekeli ngokweshekeli lendlu engcwele, ishekeli lingamagera angama-20, ingxenye yeshekeli ibe ngumnikelo kuJehova. Eyi bazalwane, ube umnikelo kuJehova, ngoba uJehova wakhetha amaLevi ukuthi kube yiwo aqhuba inkonzo yakhe endlini yakhe. AmaLevi-ke bedla, bemele edle, aphuze amanzi, kunezinto ezenziwayo ezidinga ukuthi amaLevi akwazi ukuzenza, yingakho bekumele kunikelwe. Manje-ke ithi-ke lithi iBhayibheli-ke kulaba abadlulelayo banikele ingxenye yeshekeli ngokweshekeli lendlu. Ngamanye amagama, uma umfundisi anikhiphisa imali yokukhonza esontweni lakhe, kufuneka anitshele inani. Uma eqotho kumele anitshele inani, anitshele futhi ukuthi njengoba nizokhonza la kimi niyarenta. Angazenzi ingcwele ngcwele kanti ngapha uyanikhuthuza. Fanele asho ukuthi okay, njengoba nikhonza la endlini yami nizorenta, ngifuna ama-R50 every month. Ngingazi ukuthi imali yomnikelo iyaphi. Amen bazalwane. Asichubekeni bese ithi-ke iBhayibheli lami-ke la 14, yilowo nalo odlulela kwababaliweyo abaneminyaka engamashumi amabili nangaphezulu uyakunikela ngomnikelo kuJehova. Yayinomthetho-ke o-apply-ayo nanamhlanje. Ithi wulo nalo odlula kwababaliweyo. Angisho abazalwane abafundisi bayababala abantu bakaNkulunkulu benze ngathi izimvu ney'nkomo, and akuvunyelwe lokho kuNkulunkulu. Bebanikelelwa uma bazobalwa abantu. UDavide wababala abantu, inkosi uDavide wangabanikelela, kwaqhamuka isifo esikhulu sabulala abantu abaningi. Kodwa inkulu indaba yangolunye ulwanga, abantu bayababala. Manje ithi iBhayibheli, yilowo nalowo odlulela kwababaliwe abaneminyaka engamashumi amabili nangaphezulu, uyakunikela ngomnikelo kuJehova, abangamashumi amabili nangaphezulu. Uma abazalwane bathi lena inkonzo yabasha, inkonzo yabasha. Angikhulumi ngokuhlupheka kwabasha namhlanje, bacedile ey'kolweni, bacedile emayunivesithi, abanamsebenzi. Umfundisi wenza inkonzo yabasha, abazalwane bathi benza inkonzo yabasha, nabaceda bafuna imali. Kubasha abangaphansi kweminyaka emi-20, kubasha futhi noma bangawa ngaphezu kweminyaka eyi-20, abasebenzi. Asiyo inkonzo kaNkulunkulu, inkonzo yamadimoni. Inkonzo eshiya abafelokazi ney'ntandane nabangenamali, kuthiwa siya-organise-a sogibela entabeni kufuneka ama-R100, kube washiywa abanganamali abanakwa. IBhayibheli lami lapha ku-Isaya 1, cishe ekugcineni lithi nahlulele ngokulunga, nimele umfelokazi nentandane nomfokazi nabahluphekile. Thina babiza inkonzo, bathi inkonzo yabasha, bayobafuna imali. IBhayibheli aliyivumi lento. Izoyichaza iNkosi uJesu. Amen bazalwane. Uthi-ke lana kusachubeka uMose, uthi-ke yilowo nalowo odlulela kwababaliweyo kuvesi 14, abaneminyaka engamashumi amabili nangaphezulu, uyakunikela ngomnikelo kuJehova. 15, ocebileyo akayikunika kakhulu, ompofu angatheli kancane kunengxenye yeshekeli, lapho benikela ngomnikelo kuJehova ukuba kwenzelwe ukubuyisana kwemiphefumulo yenu. Ukwenzela ukubuyisana kwani? Kwemiphefumulo yenu. Ayikho-ke lento yokweshumi, ngoba isihloko sami sithi imali yethempeli, okweshumi neminye iminikelo. Ayikho-ke lento abazalwane abayiqambile bathi umnikelo wokweshumi, ekuthi ohola kakhulu uzonikela kakhulu. uNkulunkulu uyazonda iy'linganiso ezikhohlisayo. Amen bazalwane. Ithi-ke okucebileyo akayikunikela kakhulu, ompofu angatheli kancane kunengxenye yeshekeli, lapho benikela ngomnikelo kuJehova, kwenzela ukubuyisana kwemiphefumulo yabo. Ngamanye amagama abazalwane, iyavela lento, kodwa ngizolokhu ngiziveza kancane ngoba abazalwane babacelile ukuthi ngibavezele ibandla, imfihlakalo yebandla likaNkulunkulu. Nayi enye-ke engiyivezayo abazalwane. Endlini kaNkulunkulu akukhethwa muntu, akuthiwa lo unemali lo akanamali. Uma inkosi uJesu isifika ithi nxa ninikela faneke ninikele nivale isandla, isandla sakho esingakwesokhohlo singakwazi esikwenzayo esingakwesokunene. Uma abantu banikela ekusithekeni, akekho okuzothiwa unikele kancane, Lo unikele kakhulu. Amen bazalwane. Manje-ke endulo-ke la, endulo la emthethweni bekuthiwa uma ngabe kuyanikelwa, kunikelwe i-fixed amount yendlu yokukhonza, and then bese kuthiwa uma kunikelwa loku okunikelelwa inkonzo yokugcina kwenkonzo yendlu kaNkulunkulu, bonke bayonikela ngenani elifanayo. Ompofu akayikunikela kancane ngoba kuthiwa umpofu, nocebile akayikunikela kakhulu ngoba kuthiwa ucebile. Bayonikela ngokulinganayo ngoba umuntu ovisa imbewu yethu uNkulunkulu, umuntu osipha isinkwa uNkulunkulu. uNkulunkulu angeke athi unikele kweshumi angakuphanga. Bayaphanga labazalwane. Amen. Asichubekeni-ke bazalwane, lithi-ke la lichubeka la lithi-ke ocebile akayikunika kakhulu, ompofu angatheli kancane kunengxenye yeshekeli. Lapho benikela ngomnikelo kuJehova ukuba kwenzelwe ukubuyisana kwemiphefumulo yabo. 16 Wothabatha imali yokubuyisana kubantwana bakwa-Israyeli uyimisele inkonzo yethende lokuhlangana, ibe yisikhumbuzo sabantwana bakwa-Israyeli phambi kukaJehova, kuye kwenzelwe ukubuyisana kwemiphefumulo yenu. Amen bazalwane. Ngamanye amagama, uma umnikazi wesonto aneqiniso, aqinisile, yebo mhlambe kubhadalwa igesi, kodwa angi-understand ukuthi banganibhadalisa kanjani igesi ngoba anihlali lapha, anilali lapha, i-plumbing banganibhadalisa, ngisho iy'ndleko zokukhonza. Niyangizwa bazalwane? Iy'ndleko zokukhonza uma ngabe zikhona, angikuqhithi-ke ukuthi ninikele, kodwa umfundisi wenu faneke abe honest, asho ukuthi kufuneka malini every month, angaloku ayikhandela iminikelo yobuqili. Amen bazalwane, angafuni imali kubofelokazi nasey'ntandaneni nakubantwana abasahola lama-350 abawaphayo, abahluphekayo la ezweni. Akunamsebenzi, abantwana bethu abanamsebenzi, kodwa bathi baye emasontweni bazothola ukududuzeka. Mengena nje umfundisi uhleka eyi-one athi awunayo imali yakho, abaceda babafuna imali, bazofa ukufa kuka-Ananiya. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, ithi ngichubeke bazalwane. Ngithe 15 ngathi 16, 16 wothabatha imali yokubuyisana abantwana bakwa-Israyeli, uyimisele inkonzo yethende lokuhlangana, ibe yisikhumbuzo sabantwana bakwa-Israyeli phambi kukaJehova, ukuba kwenzelwe ukubuyisana kwemiphefumulo yenu. Amen bazalwane. Asiyeni-ke ku-Roman chapter 14, nizozwa ukuthi imali iyabakhuba abantwana babantu abanganayo. Omunye uze angadli ngoba akakhiphanga imali. Verse, okay, kwabaseRoma chapter 14 verse 13. Ngakho masingabe sisahlulelana, kepha okungcono yahlulelani lokho kokuthi makungabekelwa umzalwane into yokumqhuzula nokuba isikhubekiso. Amen bazalwane. Amagama abazalwane makulo bafunwa iy'mali, bayaqhuzuka, bayakhubeka. Amen bazalwane. Manje uyasikhuza uPaul, into eyi-one e-common le esuka khona lapha ku-Exodus, ngoba inkonzo le ibiyumthetho. Amen bazalwane, ibiwumthetho ukuthi kumele umuntu abe nayo. Manje uJesu nakafika-ke, yafika inkosi yethu-ke, kodwa nizozwa ukuthi ithini. Amen bazalwane. Ithi ngakho-ke masingabe sisahlulelana, kepha okungcono yahlulelanani lokho kokuthi makungabekelwa umzalwane into yokumqhuzula nokuba isikhubekiso. Amen bazalwane. Abazalwane-ke singabakhubi njalo, siyenza inkonzo uNkulunkulu angazishongo, sizenze kufuna iy'mali ngenkani. Ziyabaqhuzula lento abazalwane, ziyabakhubekisa. Uthi uDavide lapha kumaHubo 131, azange inhliziyo yami ikhukhumale, azange ngiqale imisebenzi engahlulayo. Umzalwane uqala ukucabanga inkonzo yabasha, unakaqeda ukolektha imali, uzothi naye ube nombono, kodwa umbono wakhe ufanele ukuncedisa ukubhadala. Cha bazalwane, akenzeni uNkulunkulu, inkonzo yamadimoni leyo. First Corinthians chapter 10, First Corinthians chapter 10 verse 31 to 33. First Corinthians verse 31. Ngakho ke noma nidla, noma niphuza, noma nenzeni, konke kwenzeleni udumo lukaNkulunkulu. First Corinthians chapter 10 verse 31. Ngakho-ke noma nidla noma niphuza noma nenzani, konke kwenzeleni udumo lukaNkulunkulu bazalwane, ningakwenzeli kwenza kwenu makungabi ngokokufisa imali. Uma wenzela uNkulunkulu kufanele ube honest, ube neqiniso. Amen bazalwane. Verse 32. Ningakhubekisi nabaJuda namaGreki nabandla likaNkulunkulu. Nikhumbule ku-Roman 14:13 lesibuya kuyo, uthi uPawulu ningabekeli umzalwane into yokumqhuzula nakuba isikhubekiso. Nala uyaphinda uthi ningakhubekisi nabaJuda namaGreki nabandla likaNkulunkulu. Ningakhubekisi ibandla likaNkulunkulu ngokuloke nilifuna imali nilikhuthuza. Angisho nithi saphuma emabandleni, saphuma emasontweni, sazokhonza uJesu. UJesu uyinkululeko yethu. Aniyeke ukuqamba iy'nkonzo eziqhuzula abazalwane, ezibakhubekisayo, ezibabuyisela esonweni. Uma umzalwane sekakukoloda, uyakukolota ebandleni, akakhoni nokudla, sekaze unamahloni uyahlala. Ayenziwa lento ebandleni leNkosi, egameni leNkosi yami uJesu Kristu. Bazalwane, ngithi ngichubeke, ngithe 30, 30, 30, 30, 32. Verse 33, njengokuba nami ngithokozisa bonke ngakho konke, ngingafuni ukungisiza mina kodwa ukusiza abaningi ukuze basindiswe. Nayo imfundo yobuKristu. Kuyo le ncwadi ku-11, kuKorinte 11, uthi uPaul, bazalwane ngilingiseni njengoba nami ngilingisa uKristu. Nalana uthi-ke, njengokuba nami ngithokozisa bonke ngakho konke, ngingafuni ukungisiza mina kodwa ukusiza abaningi. Abazalwane baqamba le nkonzo ukuze bazosizakala ngoba asinayo i-information yemali ukuthi imali lena iyimalini iyaphi. Nasemasontweni into abazalwane abayenzayo emasontweni labafundisi ophasta benza iy'nkonzo baqoqa imali ezabantu noma zindlulela ngale. Abakusho lokho ukuthi hey sekwanele, bazoloke baqamba iy'nkonzo bakhubekisa abazalwane. Amen. Egameni leNkosi yethu uJesu Kristu bazalwane, akufuneki kuloke kufunwa imali kubazalwane. Ningaqambi iy'nkonzo ezinihlulayo kwanina egameni leNkosi uJesu. Aqhube abazalwane emhlabeni, awunakhuba abazalwane bafuna iy'mali. Akunankonzo mzalwane noma ungayihlela ibukeke inhle eyofaka umuntu embusweni wezulu. Ayikho into yala emhlabeni eyofaka umuntu embusweni wezulu ngaphandle kokukholwa. Matthew chapter 6, uJesu bambuza bathi, singenza mina umsebenzi, singenza umsebenzi muni ukuze sithokozise uNkulunkulu? Uthi uJesu, kholwani loyo uNkulunkulu amthumile, uzisho yena, uyothokoza uNkulunkulu. Azange kuthiwe kukhona umsebenzi noma singayibiza imvuselelo yomhlaba siyithe amagama amahle. Cha bazalwane, ayinankonzo eyofaka abazalwane embusweni kaNkulunkulu. Inkinga nje iyoba la kuthina abazalwane nje baqhuzula senze abazalwane bone. Uma umzalwane angasezi enkonzweni ngenxa yokuthi uyakolota, umonisile wena ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu. Asichubekeni bazalwane. Verse 32, njengokuba nami ngithokozisa bonke ngakho konke, ngingafuni ukungisiza mina kodwa ukusiza abaningi ukuze basindiswe. Amen. 2 Corinthians chapter 12 verse 14. 2 Corinthians chapter 12 verse 14. Hey bazalwane, yazi inkonzo yethu ilotshiwe. Hhayi uma uyiphika uyayiphika okwakho, usuke ulukhuni unenhliziyo elikhulu. Verse 14, 2 Corinthians chapter 12 verse 14. Uthi umpostoli Paul kubazalwane baseKorinte, bhekani sekungokwesithathu ngilungele ukuza kini. Angiyikuba mthwalo kini. Amen bazalwane. Ayi inkonzo yethu. Uthi angiyikuba mthwalo kini njengoba abazalwane bafuna ukukwelekwela abafundisi benza iy'nkonzo uNkulunkulu angabatshelanga, bafuna ukukhishwela imali. Nanimbona nithi, hawu kazi uyosicelani namhlanje. Eyi ababe namahloni labafundisi yazi. Hheyi labo phasta benu ababe namahloni. Inkolo mzalwane ilotshiwe. Umuntu noma ngathi uyahlambalaza, inkolo yethu ine-manual yayo. Nayi i-manual ile engiyifundayo. Uthi-ke umpostoli Paul, bhekani-ke sekungokwesithathu ngilungele ukuza kini, angiyikuba mthwalo kini, ngoba angifuni okwenu, angifuni izipho zenu, angifuni next yenu, kodwa ngifuna nina. Uyachubeka uthi ngokuba akubantwana abafanele ukuqongelela abazali, kodwa abazali abaqongelela abantwana. Eyi, ngalizwa lelizwi. Akubantwana abafanele ukuqongelela abazali, kodwa abazali abaqongelela abantwana. Nawo abanye abazalwane baye bathi-ke kufanele ukuthi ngibavezele ibandla njengoba linjalo. Amen bazalwane. Ngubani umzali ebandleni na? Inceku, isithunywa sikaNkulunkulu siwumzali, siwumalusi womhlambi. Umalusi mzalwane womhlambi akadli umhlambi. Niyangizwa bazalwane? Kodwa wuye ohola umhlambi awuholele emadlelweni. Umalusi akufuneki afune imali emhlambini. Akubantwana ekufanele baqongelele abazali, kodwa abazali bekufanele baqongelele abantwana. Abazalwane mbumbulu, abophasta mbumbulu, nabobhishobhi mbumbulu baqamba iy'nkonzo, nabafundi mbumbulu, namalunga mbumbulu, baqamba iy'nkonzo bathi inkonzo yabasha. Nabaqeda bafuna imali. IBhayibheli-ke lami lithi umuntu omusha akayikhiphe imali. Ongaphansi kweminyaka engamashumi amabili, under 20, akayikhiphe imali. Uma umzalwane ushisekela ufuna ukuyenza lento, uJesu kuLuka 21, Luka 14 verse 28, ngiyabona uthi akekho osuke athi wakho umbhoshongo angaqala ahlale phansi abale ukuthi iy'ndleko zalento ziyombiza malini, ngoba uthi ufuna athi sekaqala ukwakha ahluleke, bese abambonayo bamhleke bathi nibheke nawe waqala into akayiqedanga. Nalabazalwane laba baqala inkonzo bancike ekutheni bazokweleta iy'mali kubantwana. Bayahlekwa-ke, bayahlekwa nayimi ngoba hhayi, iBhayibheli liyala bazalwane. Inkonzo kaNkulunkulu ayisiyo inkonzo yokuthi kufanele ukuthi ikhethe abantu, onganamali uyasala. Sithini ngabafelokazi ney'ntandane nabantu abahluphekayo enkonzweni? Sithi siyabashiya ngoba banamali? Ayisiyo inkonzo yaNkulunkulu, inkonzo yamadimoni le. Amen bazalwane. Ithi-ke uMpostoli Pawulu akubantwana ekufanele kube baqongelele abazali, kodwa abazali abaqongelela abantwana. Amen bazalwane. Asiyeni-ke kwincwadi-ke ehambisana exactly no-Exodus chapter 30, amazwi enkosi aqinisa lento ebengikhuluma ngayo ney'khubekiso. Amen bazalwane. Matthew chapter 30, Matthew chapter 17 uverse 24 to 27. Ngizofunda isihloko la. Ithi la isihloko, uJesu ukhuluma futhi ngokuhlupheka kwakhe, imali yethempeli. Mawufunda u-Exodus uzoyithola ethi imali yethempeli, nesihloko sethu sithi imali yethempeli, okweshumi neminye iminikelo. Kuzovela konke la uma iNkosi ivuma ithanda. Amen bazalwane. Asifundeni-ke kusuka kuvesi 24. UJesu-ke nabafundi bakhe kwathi ukuba bafike eKapernawume, abaqoqi bemali yethempeli beza kuPetru, bathi, umfundisi wenu akayitheli imali yethempeli na? Wathi uPetro uyayithela, kuvesi 25. Qhubeka, esengene endlini uJesu wamandulela, wathi, usho ukuthini, Simoni na? Amakhosi omhlaba athatha kubaphi intela nenkokhiso, kumadodana awo noma kubafo na? Wathi uPetro kubafo, ngicela ukuchaza lo verse 25. Uthi uJesu uyabuza, uthi laba aba-organize iy'nkonzo ezingaka, labafundisi nabobishop nabo namalunga namaphasta wamanga namalunga amanga ama-criminals, uthi bona uma uthi uJesu bayithatha kobani bona imali yenkokhiso na? Uthi kumadodana abo noma kubafo na? Ngamanye amagama, uma umfundisi e-organise-a inkonzo yabasha, uma amalunga abantu. Bazibiza ngamagama amakhulu, amalunga, obhishobhi, ba-organize iy'nkonzo. Bona bayikhokhaphi le mali ebayifuna ebantwini na? Abantwana babo bona bayayikhipha yini na? Umbuzo wenkosi uJesu. Abayikhiphi bazalwane, kusho uPetro. UJesu uma emphendula uthi uPetro, bayikhipha kubafo. UJesu wayesethi ngakho-ke amadodana abo akhululekile. Ngamanye amagama abazalwane, labazalwane abaqamba iy'nkonzo zamadimoni, ayikho inkonzo yabasha eBhayibhelini. Inkonzo nje zamadimoni zokwenza imali. Labo bazalwane abayikhiphi imali, noma bayikhipha bayazi ukuthi bayobuya bayithole kanjani. Yingakho ngisho ngithi bazofa ukufa kuka-Ananiya, ngoba akusiyo inkonzo kaNkulunkulu le, inkonzo yamadimoni. Inkonzo kaNkulunkulu ayishiyi abantu abahluphekile, inkonzo eyenzelwa uNkulunkulu ngoba uPawulu uthi noma nidla noma niphuza kwenzeleni udumo lukaNkulunkulu. Ayishiyi bafelokazi, ayishiyi abantu abanganamali, ayisuwashiya washiya. Asiyiyekeni inkonzo uma ngabe ikhuba abanye abazalwane. Uthi-ke uJesu laba abahlale ba-organise-a iy'nkonzo, imali bona bayikhipha kubani? Nabantababo nabafazi babo. Ngithe kuwe isihloko sithi imali yethempeli, okweshumi neminye iminikelo. Uthe ngikwambulela ibandla lenkosi, nali-ke ibandla lenkosi. Tshela mina-ke mzalwane ukuthi angithi mina ngumfundisi umnikazi wesonto ngiyakufanisela. Ngiqoqa kini imali yokweshumi neminikelo, ngithi uNkulunkulu nanipha uzovula amafasitela ezulwini angibusise. Mina nabantwana bami asifuni yini ukubusiswa uNkulunkulu na? Uma ngifuna ukubusiswa uNkulunkulu, mina ngiyikhipha kubani? Okweshumi ukukhipha kubani? Mina nabantwana bami na? Ngoba yeyenu iminikelo kusho ukuthi iza kimi. Bazalwane baqalekisiwe labazalwane. Baqalekisiwe labazalwane egameni lenkosi yami Jesu, baqalekisiwe. Singiyifunde futhi le ncwadi nizoyizwa kahle. Ithi la inkosi ithi kwathi ukuba uJesu nabafundi bakhe bafike eKapernaum, Matthew 17 verse 24. Kwathi uJesu nabafundi bawo ukuba bafike eKapernaum, abaqoqi bemali yethempeli beza kuPetro bathi, umfundisi wenu akayitheli imali yethempeli na? Verse 25, uPetro wathi uyayithela. Esengena endlini uJesu wamandulela ngamagama wambuza, wathi usho ukuthini Simoni na? Amakhosi omhlaba athatha kubaphi intela nenkokhiso na? Kumadodana awo noma kubafo? Wathi kubafo, kusho uPetro. UJesu wayesethi, ngakho-ke amadodana abo akhululekile. Kusho ukuthi imali izolokhu ikhishwa abantu bangaphandle. Angeke ziphele le nkonzo ngoba abazikhiphi, mabaqeda bazoyisefa. Ngizosebenzisa leli limi lezwe, bayisefe le mali. Amalungu amanga, nabafundisi bamanga, namabhishobhi amanga, bayisefe le mali. Ngoba ukube bebangayisefi, bebazowazi ukuthi it's costly. It's costly ukuthi lokwenza inkonzo abazalwane kuthiwa hhayi namhlanje siyahamba siyethembisa. Cha bazalwane, it's costly. But because abayifili ngoba abayikhiphi bona, noma bangabonisa abantu ngathi bayayikhipha, bayazi indlela abayibuyisayo. uNkulunkulu uyababona, amaHubo 131 neHebrew chapter 4 verse 13 ithi akukho okufihlakele kuNkulunkulu. Esaba isikhathi siyeza, uNkulunkulu bemele ukuthi kube khona ophumela obala oshumayelayo ebaxwayise ukuthi cha uNkulunkulu uyahlulela. Kodwa uJona angakafiki, uJona angakashumayeli eNiniva, uNkulunkulu ngeke alahlulele eNiniva. Kodwa kuthe uJona nakafika ashumayela, abantu baseNiniva bazila ukudla. Kuthe nakufika enkosini naye yenza the same, uNkulunkulu walixolela ngaleso sikhathi iNiniva. Amen bazalwane. Ethi sichubeke-ke lithi lana uthi wathi kubafo uJesu wayesethi ngakho amadodana akhululekile. Verse 27. Kodwa ke ukuba singabakhubekisi yile ncwadi engikufundele zona, iRoman 14:13, iKorinte yokuqala 10:31 to 33, ne-2 Corinthians chapter 12 verse 14 ikhuluma ngokukhubekisa. Uthi uJesu wayesethi ngakho-ke, uJesu wathi kodwa ukuba singabakhubekisi. Yana elwandle uphonse udobo, ubambe intlanzi ephuma kuqala, wothi ukuba uyivule umlomo, uza kufumana imali, yithathe ubanike, usithelele mina nawe. Amen, bazalwane. UJesu wenza umzekelo ukuthi uma umzalwane ekhipha imali nge-forced, sekayavinjwa ngoba bavinjwa la ukuthi umfundisi wenu akayikhiphi imali la. Abazalwane bayabuza, abazalwane mbumbulu aba-organise lezi zinto, but kanti yena uyohlala anganamali kuze kube nini? Uthi uJesu, thandanani njengoba nganithanda. Kodwa uma usufuna imali kumzalwane ngenkani, awumthandi uJesu. Ufuna imali kumzalwane ngenkani. Uzofa ukufa kuka-Ananiya, Izenzo chapter 5. Uzofa ukufa kukaPheletiya, incwadi kaHezekiyeli. Ngizozifunda bazalwane egameni lenkosi uJesu. Laba ababiza inkonzo, ngoba iBhayibheli lithi ey'nsukwini zokugcina abantu bayoshiya inkolo yeqiniso balandele inkolo yamadimoni. Iphinde ithi ey'nsukwini zokugcina kuyakuba kubi kubo. Yizo-ke nazo iy'nsuku zalabafundisi mbumbulu nabafundi benkosi njengami mbumbulu namalunga mbumbulu amaqola elithi iBhayibheli akunasela, akunaqola, akuna con artist, akuna extortionist eyongena embusweni kaZulu wezulu. Bazalwane abazihlole ukuthi basesesekukholweni. Labafundisi nabo-pastor abayeke ukuthatha imali yezalukwazi, ama-pensioners, imali yabafelokazi, imali yey'ntandane, bathi benzela uNkulunkulu. Uma ukhona mzalwane, la mazwi ungawafundile. Uma ukhona mzalwane, share le video ukuze uzokwazi ukumbuza kahle umfundisi wakho ukuthi kahle hle mfundisi, uma ufuna imali ebantwini abahluphekayo, ukhonza bani? Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, bazalwane, amen.